Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu umfili wethu, inkosi ebusayo kuze bephakade. Amen. Unibingelela abazalwane uMpumelelo wakwaNgcobo ohlala eLadysmith endaweni yaKwaHlathi. Ngikhonza eGod's Principles Church ngaphansi kukaMfundisi uMabaso eZakheni. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje akasiphe lona nokusigcina nje sisaphilile kuze kube manje. Konke kungumusa ovela kuyena. Bazalwane, ngiyabonga ithuba engiphiwe lona. Ngibonga uNkulunkulu esangigcinile. Ngibonga umusa wakhe usangingamile kuze kube manje. Kuyinyanga yesifazane u-August uqalile. Kunesisho esithi owesifazane ubamba ummese ngala ubukhali ngakhona, okuwukuthi owesifazane wangempela umelana nazo zonke izimo abhekana nazo empilweni. Yena asalimile and live to tell the stories. If umbona enama-scars, it's because even each and every scar there is a story behind. Umbuzo ukuthi lawa asika yini, uzokutshela ukuthi hayi la ngasike kasikakunomcimbi kwaMasifanibani kuqutshwa inyama ngathi ngiyaqoba wangisika. Uma umbone ehwebhekile uthi hayi lana ngahwebheka ngangiyotheza ehlathini. So each and every scar tell a story ngomuntu wesifazane lo. So-ke bazalwane, labo bantu besifazane sibadingayo emphakathini esiphila kuwona kulesikhathi samanje. So imeseji yami namhlanje uNkulunkulu angiphathise yona inesihloko esithi shifting the blame or taking responsibility. Indaba isuke ekuqaleni bazalwane, ensimini yase-Eden. Ngizocela sifunde izwi uGenesis chapter 3, sizofunda nje uverse 13 ofundeka kanje. uJehova uNkulunkulu wathi kowesifazane, yini lokhu okwenzile na? Owesifazane wathi, inyoka ingikhohlisile ngahla. Ngicela ukuphinda bazalwane. uJehova uNkulunkulu wathi kowesifazane, yini lokhu okwenzile na? Owesifazane wathi, inyoka ingikhohlisile ngahla. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe kuze kuphakade. Amen. U-Eva bazalwane ushifte iblame ubhekisa enyokeni. Athi usekhohliwe ukuthi yena bekuthiweni kwasekuqaleni bekuthiweni ngomuthi ophakathi nendawo. Esikhundleni sokuthi athi Nkosi, ngiyaxolisa ngidlile emthini obuthe wena ngingadli kuwo, yena uthatha iblame uyishifta uyibhekise enyokeni. Yaqala lapho indaba yonakala ekutheni siyabantu singafundi ukuthatha i-responsibility for our actions, but sishifte iblame siyise kwabanye abantu. Because ukushifta iblame kusenza kancane sizizwe siyingconywana engathi thina we had nothing to do with the situation le esesikuyo, but omunye umuntu osibangela ukuthi sibe kulesimo esesikuso manje. So-ke bazalwane, siyathanda ukuthatha iblame siyishiftele kwabanye abantu if singaphumeleli empilweni, if sibhekana nobunzima, or even sithi sikholwa kodwa sibe senza okuphambene nezimiso zikaNkulunkulu. We shift the blame. Sithi senza okuphambene nezimiso zikaNkulunkulu, sithi hawu singaba 100% ekukholweni kusiza ngani ngoba nosibani bayakholwa kodwa bayawenza u-1 no-2 no-3. Akusiyona indlela uNkulunkulu akasidale ngayo leyo bazalwane. So engingaphumeleleni kwethu empilweni sishift iblame sithi hayi ngoba sifundile, yazi nje ngezikhathi zethu iy'mali zokufunda zazingekho, kwakunzima nokuthola amabhazari. Okay, sekudlulile lokho, manje asekhona ama-bursaries. Even if waphasa ngo-1980 you can still stand up
uphindele esikoleni uyofunda, taking responsibility for your life and not shifting the blame uyise komunye umuntu. Athi umuntu angiphumeleli nje ngoba la ekhaya savalwa, kuthiwa nje impela nje savalwa, lo owasivala usulibelekile uNkulunkulu loqaqa zonke izibopho, yena ongahlulwa lutho, owayekhona ekuqaleni, okhona manje futhi okhona kwezikube phakade, okuthi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Asikho isimo esingamhluli uNkulunkulu. So why not take a responsibility and pray, because there's a power in the name of Jesus to break every chain. Udinga ukuthi wena uthathe responsibility, usukume, ukhuleke kuNkulunkulu, aqaqe avule nakho konke lokhu okufasile. Athi umuntu it's because angisebenzi. Yini usuyizamile ukuze usebenze? Ke wasukuma wayofesa, cause clearly umsebenzi angeke ufike ukuthola uhleli phansi. Kufanele wena usukume uyofuna umsebenzi. Umuntu ethehleli phansi engasukumi, engafuni ukuyofuna umsebenzi, engazami nokubhala iCV, athi imisebenzi ayikho futhi kuyafana nje naba nosibani bafundile, sihleli nabo la emakhaya namajazi abo abasebenzi. So mina kuzongisiza ngani ke nje ukuyofuna umsebenzi ngingafundile, kube kuhlela abantu abafundile? Hayibo, asidaliwe kanjalo. uNkulunkulu ufuna sibe abantu abasukumayo, because thina sifuze yena, singumfanekiso wakhe. Asinawo umoya wokugwala. uNkulunkulu akasiphanga lowo moya. Asiyisabi impilo, we stand up, sibhekane nempilo njengoba injalo, ngoba sithembe yena unamandla okusiqinisa ey'ntweni zonke esibhekana nazo. Ziningi bazalwane iy'miso uNkulunkulu akasibekele zona uma sisaphila emhlabeni, because liyasho izwi ifufunda incwadi kaDuteronomy 28 ikhuluma ngey'busiso ney'qalekiso. Ithi uma ulilalela nokulilalela izwi likaNkulunkulu, ugcina ukuyenza yonke imiyalo akakuyale ngayo, uyakubusisa. But if ungalilaleli izwi likaNkulunkulu, uyakuqalekisa. So ke akukho la ekuthiwa khona there's something in between. Usekutheni uyalilalela izwi likaNkulunkulu, uyalenza, akubusisa uJehova, noma awulilaleli bese uJehova uyakuqalekisa. So ke bazalwane, asingashifti blame ngenxa yezimo esibhekana nazo empilweni. Asingashifti iblame ngenxa yokuthi thina sihlulekile ukumelana nezimiso zaNkulunkulu akayibekile kithi ukuthi siyilalele. If ufunda laphaya kuye uDuteronomy 28, ufunda uverse 58 no 59, ufundeka kanje, uthi uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi alomthetho alotshiwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo nelesabekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho, uJehova uyakwenza izifo zakho ukuba zimangalise, kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside, nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Amen. So ke simele ukuyigcina iy'miso zaNkulunkulu bazalwane, abazalwane abakhulayo, singabantwana bakaNkulunkulu, simele ukuhamba ngey'miso zakhe, singabi amakholwa ahluphekayo angenalutho bese siblame uNkulunkulu sithi vele nje abantu abakholwayo bayayihluphekela. Akusikho lokho. It's because we fail ukuthi sigcine iy'miso zaNkulunkulu bese sishifta iblame and not take responsibility. So ke bazalwane, sinyanga besifazane qala, let's stand up and take responsibility. Sisebenzise la amandla sinike wona uNkulunkulu, elithi izwi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Sisukume siyithintithe konke kusezandleni zethu. Let us not shift the blame, because sizolahlekelwa ukuphila abalahlekelwa yikho sebedlile emthini okuthiwe bengadlikiwe. Let us not take blame,
i-environment. Let us not blame i-society. Let us not blame government. Because shifting the blame akusenzi sibe yilabantu uJehova akasidale ukuthi sibe yibo. Kusenza sivilaphe, singacabangi, samukele noma yini esitholayo. Why? Because we are not responsible. uNkulunkulu usidale ukuthi sibuse, sinqobe, hayi ukuthi sibuswe, sinqobe. So masingavumeli izimo zisibuse, masingavumeli izimo zisenze sivilaphe, singathathi responsibility. Esisibona manje wonke umuntu ucashe nge-lockdown. Uyabuza, hawu awusasebenzi? Awu kune-lockdown. Kodwa mawuthi uyabheka, before i-lockdown, isi-lockdown, akukho vele besikwenza. So let us not allow i-lockdown to lock us down. Let us stand up, be responsible, take action for our life. Sijabulise uNkulunkulu athi mayebuka emhlabeni athi naba abantu abawumfanekiso wami engibadalile, abangidumisayo, abangirepresentayo besemhlabeni. Sisukume simele uNkulunkulu, simrepresente. So esinyanga yomama iqalile, awusukume nawe, nami futhi ngisukume ukuthi ngonyaka ozayo u-August 2021 uthi mawubheka emuva uthi from August 2020 to August 2021 ngaye ukushift blame, ngathatha i-responsibility, and ngokwenza njalo I have achieved 1 no 2 no 3. Cause lithi iBhayibheli, sengivala bazalwane, masifunda incwadi yeZakho 31 uverse 30, lithi ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize, kepha owesifazane wesaba uJehova uyakudunyiswa. Akuzudunyiswa noma yimuphi umuntu wesifazane, akuzudunyiswa umuntu wesifazane omuhle, akuzudunyiswa umuntu wesifazane obukekayo, kepha kuzodunyiswa umuntu wesifazane wesaba uJehova. Ngoba if sihlakaniphile, sibukeka sibahle, siyidumisa thina ekubeni uJehova engekho kithi, bese lobo buhle bethu busilidele ekutheni senze izinto ezingafanele. So-ke asibe bahle, sibukeke, bese siyasaba uNkulunkulu ukuze sizoba ngabesifazane abadumisekayo, ukuze sizoba ngabesifazane laba uNkulunkulu akafuna sibe yibona. Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu makasenze kahle, asigcine esandleni sakhe somusa. In Jesus' mighty name, amen.